Sibalikhulu siyathokoza ukuthola ithuba nawe. Sila ngokubizwa umphakathi ngokungaphatheki kahle ngento othi wenzekile. Ungasithatha usibeke ukuthi kwenzekeni. Udadewethu uthole ukuthi ayingokuza ngocansi ngekhazi ntambama ngosuku langesonto. Yeah. So usisi wami uyena lo bathobile Dlamini udadewethu. So ngesonto kwakukhona umshanami uZama wakwaDlamini. Okay. So uZama wayebhizi endlini nosisi engalemva kwendlu. So besihlusha nawugesi. So wayeqoqa nje inkuni zokubasa just ukuthi izinto akabona sizenzayo la ekhaya ebaleni. So ithe mengikhuluma noZama ngamtshela ukuthi hayi Zama disami ngoba usekhona safuna ukutshela umngane wami ukuthi safuna ukuthi kunendaba yegame yebhola eMorocco la ezodlala ukuthi ngizobuyela ekhaya ngoba usiswa umshanami uyahamba Zama. Then emva kwalokho ngithe ngisaphumile mhlambe within 45 minutes kuya kwi-hour. So uZama wafika esezongibiza khona la ngaphandle ngasesitolo wangitshela ukuthi udadewethu akekho akamboni ebaleni. So mase ngibuya ngiya kamakhelwane siyombheka khona. So kamakhelwane mesifika akekho ngoba umakhelwane umuntu wesifazane bajwayelene naye. So mase sibuya sesithi sizoqalaza ngala ngithi ngihla ngepassage ngithi ngiyobheka kamakhelwane kaMthembu because omunye umuntu wesifazane esondelene naye uyamazi kusekhona uma. So mengithi ngiyehla ngafika khona kaMthembu ngase ngithola ukuthi umfana kamakhelwane wami memeza uZama umshanami ukuthi umbone ehla ngepassage lela khona eseduze nala ekhaya ehla noxolo wakaduma lenzansi semase sihamba ke So lo othi ubone udadewenu lo yebo ehla noxolo wakaduma ubani uxolo wakaduma uxolo wakaduma uyena ke owanye kuleso siswa. Oh okay uyisakhamuzi la endaweni. Yebo uyisakhamuzi la endaweni. Okay right fine. So mengehla ngifika boka xolo nginokho eminyangweni emxhasweni eminyango nje umxhaso njenganalo nginokho ngaphambili ungaphendula umuntu ngiye ngemuva emxhasweni mengifika emxhasweni nakhona kuvaliwe mase ngimenyeza uZama yena umshanami ngoba wayesengilandela samba naye athi malume khona ubuntolele le windini. So mengithi ngiyalunguza ewindini useswami begqoka isiketi engathi si gold. Mengithi ngiyalunguza ngibona isiketi sasiswami nebhlukwe insebenzi yaxolo mengilivula iwindi uma ndixolona esukuma evuka phezukwakhe and nesitho sakhe sangasese sasiconza ngaleso sikhathi ekhombisa ukuthi futhi wamlala wapass out phezukwakhe. So useswami akakwazi umuntu akakwazi ukuyilela. So usho wakho eleva babekwenza wayengakwazi usamgudluza kwamanje iphaphama uxolo ethi hawu Joni ngabe sengena ngewindi ngabe sengigibela ngene ngewindi wazama ukubaleka ngamrestrainer ngase ngizama ukuthi ngimpresse phansi ngatshela uZama ngicela bezwe uandile umngani wami oyimember yeCPF ukuze ngicela ukuthi bazongibonela lento ngoba sengimthola la ngimthola phi ngibathola endlini yakhe uxolo ku forum endlini ekamereni lakhe belele. So basembiza ke ebiza uandile wafika wayileso sikhathi ke sithola ukuthi sisibiza namaphoyisa. Mhlambe uma ukhuluma nawe uxolo uthi yini lento ayenzayo beqala ukuyenza noma ngathi mengikhuluma naye wangitshela ukuthi la ekhaya asithandi yena ukuthi udadewethu ajabule. Ngiyambuza ukuthi ukhulumani uma uthi usajabule ekhaya akajabulile yini lento obona usakajabulile yabo. So nginawo nama video akhe ngimkhuluma naye ngibuza wangitshela ukuthi hayi akajabulile nokuthi fanele akhokhe angamkhokhela umuntu nafanele ajabule. Ngimbuza uza ajabule ukutsheleni ngoba phela udadewethu akakwazi ukukhuluma yabo njengoba nimbone nje akakwazi ukukhuluma akayazi sign language. So umuntu okhulula ekhaya engakwazi ukuthi siyamsupport ngezinto eziningi yabo nto njalo. So and basically ufuna le ekhaya ezingumuntu osekhaya ngibheke yena and angisebenzi phezulu kwalokho ngaze ngambuza xolo ukuthi yini oyikhulume naye yabo wangangichazela ukuthi nekhulume naye wathi wangitshela into eyodwa nje wathi mekufuna ukuthi akhokhe
angakhokha uma kufanele akhokhe ngoba naye kufanele intombi yajabule. So angazi noma ukuthi kujabula kwakho kufanele ukuthi amlale noma amnyukubeze ngocansi, angazi usayizama ukuthi angichazele kuthini. Makadozela, indlela okhuluma ngayo uzwakala uxolo ekhuluma engenako ukuzisola enkulumweni yakhe, am I right? Abona nje angimbonanga futhi enokuyisola. So into ayenzile enkulumweni yakhe ubeyenze nenhloso, ubenze engenako ukuzisola. Andifuza akhombisana nokuyisola because nangendlela aphendula ngayo amaphoyisa azasho ukuthi cha kahle kahle usho lo muntu uyadelela ngoba indlela akhuluma ngayo ngathi yena angaqala ukuyenza, ngathi into engaqala ukuyenza sengathi noma angaqala ukuyenza kuyena useswami noma khona asebenza khona before. So ema efika amaphoyisa enze njani? So mefika amaphoyisa ambuza ukuthi asimshaya ngani, samtshela ukuthi hayi asimshayanga, wayezama ukubaleka samgcinazela sangamenza lutho ngoba sasilindele ukuthi umthetho udlale indima yawo. I hope ukuthi ngicabanga ukuthi nomthetho kufanele udlale indima yawo. Ngiyacabanga ukuthi amaphoyisa afika amthatha njengamanje uvalelwe. Njengamanje namhlanje amaphoyisa abaseshade befile kumina izolo bangitshela ukuthi namhlanje ubeyobingelela enkantolo. Umsesho ngitshela ukuthi ke usafuna ukuthi ngiyabakwazi ukumnika ibhayili, basafuna ukuthi bathole kahle nophenyo ukuthi bathole ama-document abawadingayo. Sithola la umuzwa womphakathi engathi uthanda ukukhathazeka kakhulu and mhlambe ikhona indlela yokwehlisa umoya ukuthi babuyekelele umphakathi noma mhlambe umthetho udlala indima yawo. Bengicabanga ukuthi umthetho ufanele udlale indima yawo ngoba kwasamina ngangikwazi esithombeni engasibona ngimbone phezu kwaseswami ephakama phezu kwakhe half naked noseswami half naked asasithombe ngesiphinda singqondweni yami. Mhlambe sibakhulu before sikudedele, ngiyacabanga ukuthi usisi njengoba lesimo ayisona, ngiyacabanga ukuthi mhlambe bekufanele nabezempilo mhlambe basondele ukubona idamage ekhona ukuthi ulimale kangakanani. No, nalokho ngiyakuvumela, into engikwazi ukuthi ngiyiphikise because i-safety yakhe nokuphepha kwakhe nokuphila kwakhe ikona okubalulekile kunayo yonke into esingazama ukuthi ngiyenze since kuwumuntu okuyena onje ongakwazi nokuthi ayilwele. Kodwa mhlawumbe umbuzo wami ubuze kuthena njengoba lento yenzeke ngesonto zikhona izitebhe sezithathiwe ukubheka ukuthi mhlambe izifo transmitted disease and sexual transmitted disease nazo zonke izinto nokulimala kwakhe njani nomuntu okulesimo ukuthi mhlambe kanjani. Ngizama ukuthi mhlambe before uqhubeke mhlambe umuntu ongadinga ukuthula ekhaya fayithu sesibhedlela uyabhekwa kwisimo sakhe. Zikhona mhlambe izitebhe senezilandeleni ngokuthi umuntu ongakwazi ukuthi ayikhulumele sagcina ngokuthi siye kuleya center ngayile isonto sagcina umhambisa kule center lapha 18 engangokuba bengithanda ukuthi going on forward ukuthi ngoba umuntu ungakwazi ukukhulumela ukuthi athole ama check up afanele because angazi ukuthi yini kuyena because uxolo ngifika khona esuka kuyena yonke into ayenzeka wakwayibona nje yabona njalo. So engicabanga ukuthi angazi sifuxolana naso yabona njalo. So bengikufisa naloko ukuthi kubhekeleleke kukhanje ama step angakwazi ukuthi asizakale ngawo because akakwazi ukuthi angitshele ukuthi kubhlungu kuyimanje, akakwazi ukuthi angichazele. So but mangase ngikwazi ukuthi ukuthola ama specialist but inkinga amandla because indaweni engasizakala kuzona mhlawumbe ngathola indawo engakwazi ukusenze ukusiza kwakusiza lakho kube fast indawo edinga wonke khona imali but imali ekhona sisebenzise ukuthi sizame ukuthi athole lokho ukuthi akwazi ukuthi abe right ukuthi kuyimanje angazi ukuthi ngamsiza ngani because akakwazi usiyena ayikhulumele ukuthi angichazele asho ukuthi ubhlungu. Mhlambe la ekhaya nibangaki uwena nodadewenu noma? Mina nodadewethu. So basically nasempilweni anginawo umuntu straight because kwesinye isikhathi ngicabangele yena ukuthi involve kakhulukazi abantu abangaphandle abakwazi ukuthi bam-understand. So umuntu okafike mhlawumbe bamvakashele but umuntu okwazi ukuthi afike endeli basis uyena umshanami uzama Dlamini. No, siyabonga kakhulu nje siyazwela kakhulu nesimo esehlekile ekhaya. Ngiyacabanga ukuthi yonke inkulumo ekhulumile sizozama ukuthi nesiphushe endaweni efanele.